Gagasi FM News. Lesi saguga kanye namalungu omndeni bahlala endlini enguRondo naye evuzayo uma izulu lina njengoba kwasha yonke impahla. Echaza ngosuku lapho kwasha khona indlu kokuhlaleni ubeka kanje. Uma ngingena isithe ngci. Ngibuye ngize le kitchen. Nanka amanzi la imphongo lamanzi yonke. Ukuthi amanzi kabi asiphelele sesifaka emphongolweni. Fike ngikha amanzi la ngebhakedane elingaka. Ngithi ta ngithi ngiyathela lapha ekameleni ngafica kusasha umbhede nengubo ngithi ngiyathela kanguba ngakufanje vu kakhulu wabheka phezulu Kuba ngokuthi usiza kakalitholi yize ikhansela lendawo umndeni walibikela ngenkinga abhekene nayo. Oyilungu lomphakathi umnqobi Nxele naye uthi ugogo akakalitholi usizo. Umuntu menenkinga emphakathini bangibikela and then if ever ngingakhona ukusiza noma ngimfunela usizo and then bese ngenza njalo. Kodwa okwagogo akekho engathi usefikile wazi usiza mayelana nendlu. Lisiphendulela ikhansela lendawo uMakhosazana Zondo lithi akulona iqiniso ukuthi upholi bendawo abuzange bungenelele odabeni lwakaZuma. Liqhuba ngokuthi ngokohlangothi likamasipala kwenziwa okufanele njengoba umndeni wanikwa izingubo zokulala nokudla kanjalo nogogo wenzela umazisi ngokusheshsha. Okhulumela umnyango ukuhlaliswa kwabantu umbulelo baloyo uthi ugogo angakwazi ukubhalisela uhlelo lwendlu yesikhashana ibizwa ngeTemporary Residential Accommodation. Ezindabeni zeGagasi FM nginguNompendulo Ngubane ebika eSiphiramaritzburg. Gagasi FM News.